umuntu uyimfihlo. Le mfihlo iyafihlwa kakhulu ngoba yaze yafihlelwa ngisho umnikazi wayo, ngoba naye uma ngabe ezifuna akazitholi uze yagcine ngako kuphela. Uma ethi uyazilalela kuqephuka amadlebe, uma ethi uyazibheka kuhlephuka izinkophe, uma ethi uyabuye kuqephuka izinyawo, akazitholi uze yagcine ngako ukuphela. Sekuze kwaxebuka nalesi sihlahla axebuka wonke amaxolo, kepha sona sisaqhubeka nokuthi ngisemusha mina, ngisazoqhubeka nokuthi ngime. Kepha awubheke umqolo, usuze wagoba bheka, usufuze nale ntuthwane ebeyikade ilokhu izidla lapha ngasezinyaweni. Engithi izidla kanje inethemba lokuthi kungenzeka iphole. Emveni kokudliwa yilezi ezinye izintuthwane ebezikade zinobuchopho obuchithekile, ebezikwazi ukudla amathambo engqondo wonke zize ziwaqede, uze ufice umuntu esehamba ezidla aze alibale ukuthi umuntu kumele aphume kuye ahambe ayodla abanye abantu ukuze abe umuntu. Ngoba umuntu ehambeni kwakhe ubehamba ngokudla bonke abanye abantu ebekade ehlangana nabo endleleni. Kepha-ke lokudla okungumuntu bekungasikona lokudla okuyinyama okanye imifino le oyidla lapha kini, kepha bekuyilokudla okungumphefumulo. Ngithi ngabo ney'nkalankala zihamba ngendlela eyodwa, ney'nunzosha kolodwa zibiza ngandawonye. Manje-ke akekho umuntu ongakaze amudle omunye umuntu. Kepha-ke ucwaningo lona luthi umuntu ongamdlanga umuntu ilo muntu owaqala ukuba ngumuntu, kepha umuntu owaqala ukuba ngumuntu ilo muntu owaqala ukudla umuntu. Kepha-ke umuntu uyimfihlo ongenani ngaphambi kokuba sidle bonke abantu esibadla kabuhlungu sebenalo lonke uhlobo lensila kanye nomgcobo. Mengaba lula uma kade singadla lo mphefumulo wale nkondlo ekuyiyona ethema ngabe ibhalwa yaba ukudla okuphelele komphefumulo. Imbalo iyavula imvuke, iyavuza uciko, imbongi ziyacikoza. Woza Afrika uzolalela, thamela na